Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zakusihlwa lezi indaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela bukhoma ekomkhulu lezi indaba eOakland Park eGoli alikho elishonali ngena indaba zalo asibheke nazo ezinohlonze kusihlwa nje. We have invited back the experienced detectives who have left the organization honorable. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi ziyaqhubeka inhlelo zokubuyisela amalungu ethimba lamaphoyisa iSpecial Task Force Unit kanye nabaseshi abanamava asebeshiyile kulombutho. Sizolwina ukhetho eSouth Africa kodwa ke sifocuse kakhulu kwiprovince wesifundazwe kulezi insuku nje ezilandelayo. Ithina kubela kuleli likhungethwe ingqinamba eziningi kodwa iyazethemba ekutheni izodla umhlanganiso okhethweni likazwelonke oluzosingathwa mhla zingama-29 kwephezulu. It's truly an honor to stand here and receive this award on behalf of the Springboks. A big thank you to the department for the nomination and the award. Ompetha bomhlaba amabhokobhoko bakhale bemuka nezindondo emcimbini wezindondo zemidlalo eSA Sports Awards obubanjelwe eSun City. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi ziyaqhubeka inhlelo zokubuyisela amalungu ethimba lamaphoyisa iSpecial Task Force Unit kanye nabaseshi abanamava asebeshiyile kulombutho. Ucele uthi lokhu kuyingxenye yenhlelo zamaphoyisa zoqinisa imizamo yokulwa nobugebengu. Ubekhuluma nabezindaba ngesikhathi kugujwa unyaka owodwa kwasungulwa uhlelo lweSAPS iOperation Shanela. Umkhankaso wokulwa nobugebengu iOperation Shanela wasungulwa ziyisishiyagalombili kuNhlaba nyakenye. Njalo ngomsombuluko izikhulu zamaphoyisa ziba nenguyazana ngenhloso yokudingida ngesithombe esingesihle sezinga lobugebengu kuleli. Working on analysis of every week, it helps that learn the patterns. For instance, maybe one what has not said up to this, there was a time when we started on Thursday, there was a time where the crime pattern changed to Tuesday and Wednesday. Bangaphezulu kwezinkulungwane ezingamakhulu ayisithupha abakhalelwe ngamasongo kaSigonyela selokhu kwasungulwa lo mkhankaso. Kepha lesibalo siyisiqalo nje semizamo yokunqanda obugebengu. We have not arrived. There is still a lot of ground to cover. But things that we do alone and privately every Monday, wanted to share it out there what we do. We are also working on strengthening the organization. As you know that we are training more officers. Kusenjalo ungqongqoshe ucele uthi ziyaqhubeka izinhlelo zokubuyisela amalungu ethimba lamaphoyisa iSpecial Task Force Unit kanye nabaseshi abanamava asebeshiyile kulombutho. We have invited back the experienced detectives who have left the organization honorable. Is one area where we've been really put down when it comes to the detectives. Quite several of them are coming back. Nakuba lo mkhankaso usuthela izithelo kepha impi yokulwa nobugebengu isekude ukunqotshwa. ANC ithina kubela kuleli libhekene nezingqinamba eziningi kodwa iyazethemba ekutheni izolinqoba ukhetho likazwelonke oluzosingathwa mhla zingama-29 kwephezulu. Iqembu litshale onke amalungu esigungu esiphezulu KwaZulu-Natal ukuze aqhubeke nokukhankasa kulesi sifundazwe. I-ANC seyijube amalungu esigungu esiphezulu kesayo esifundazweni KwaZulu-Natal ukuzoqinisa ukukhankasa ngaphambi kokhetho. Umengameli ke waleli qembu umnumzane Cyril Ramaphosa ubekhuluma ke nalamalungu emhlanganweni obukhethekile lapha eThekwini. Amalungu esigungu esiphezulu azokubeke ekhankasa engxenyeni ezahlukene zesifundazwe enxenxa abakuleli ukuba bavotele leli qembu ukuze libuye kuhulumeni. Ukhulumela ke iANC kuzwelonke uMahlengi Bhengu Mthiri uthi ke iqembu
liyethemba ukuthi lizokwazi ukunqoba lolu khetho yize libhekeneke nezinselelo eziningi ekhulumeni ekubalwa kuzo ukwentuleka kwamathuba omsebenzi kanye nokungalethwa kwezidingo zomphakathi kwezinye izingxenye zezwe. Sizoluwina ukhetho eSouth Africa. Kodwa ke sifocuse kakhulu kwi-province kwesifundazwe kulezi insuku nje ezilandelayo ukusebenza umsebenzi obuvele wenziwa i-leadership yesifundazwe. uBhengu Mtsiri uthi isinqumo sokuthi kuhlehliswe isigcawu sokuqondiswa kwesigwegwe ukaloyo owayengumengameli we-ANC umnumzana uJacob Zuma besihlelwe ukuthi sisingathwe kusasa besifanele. Isinqumo so uthi kuhlehliswe ukuhlala kwale hearing ka Mr Jacob Zuma kuthathwe ngesizathu sokubukelela isafety ya bantu abasebenzela uANC nabantu abahlala nje lapha eduze kwaseLuthuli House. iANC ithi ke amanye amalungu esigungu sayo esiphezulu azoqhubeka nokukhankasa esifundazweni kuze kushaye ukhetho. NginguSimphiwe Makhanya kuzindaba zeSABC ngiseThekwini. I-Democratic Alliance ithi simngomumo njengoba ifuna ukuketula iqembu elibusayo besihlenga izakhamuzi zaseMpumalanga ezibhekene nenkinga yokungahlinzekwa ngezidingo. Umholi we-DA uJohn Steenhuisen uhole imashi empeleni emgwaqeni kumasipala iGovernor Mbeki eBethal esifundazweni eMpumalanga. Njengoba sekusele insuku ezingama-23 nje kiwo okhethweni, iDA igcwale eBethal eMpumalanga ingenkulu kakhulu kule ndawo inkinga yokungahlinzekwa kwezidingo. Izakhamuzi zithi angcolile amanzi, imigwaqo inemgodi kanti nogesi ucishwe isikhathi eside. Thina sifuna ukuthi umsebenzi yabantu akababi yabona and futhi basifakele ugesi omusha nogesi udla kakhulu. Have load shedding up to 6 hours a day. It means basic load shedding, electricity load shedding for 4 hours, and then we have additional load reduction that we have because Eskom can't keep the lights on. Ikhathazeke kakhulu iDemocratic Alliance kanti umholi wayo usenxusa izakhamuzi ukuba zenze inguquko uma sezivota. Leli qembu liyazethemba ekutheni lizokwenza kahle ukhethweni oluzayo. This is the Doomsday Coalition in spectacular technicolor. In this municipality, the ANC and the EFF are delivering misery on a daily basis to the people here in Bethel, and it is the epicenter here in Mpumalanga of the Doomsday Coalition. And what better place to be able to show the rest of South Africa what's going to happen if the Doomsday Coalition then come in at a national level is to see what's happening here at a local level where the Doomsday Coalition is visiting misery, poverty, unemployment and terrible services on the people here. Ungqongqoshe Ramokgopa wethule akubiza ngohlelo olungcono oluhambisana nokubhekana nenkinga yogesi. Uphinde Ungqongqoshe uzogesi uDokotela uHosiyensi Ramokgopa usencome kakhulu iEskom ngezithelo zohlelo lamandla emsebenzini okuzama ukuqeda uhlelo lokucisha ngogesi. Lokhu kuza njengoba ugesi ungakazi unqamuke ezinsukwini ezingama-40. Ungqongqoshe Ramokgopa wethule akubiza ngohlelo olungcono oluhambisana nokubhekana nenkinga yogesi. Uphinde wahamba emazwini aseke wawasho ngaphambilini ngokuthi ukumiswa kohlelo lokucishwa kogesi okuhleliwe akuhlobene nokusondela kokhetho. One, it will be disrespectful for me to pick up a call and say to Dr. Mteto, please keep the lights on for the interest of the incumbent party. He will not do it, by the way, and I will not even pick up the phone. Because we have agreed on this orchestrated plan, we are going to sit on this plan. uRamokgopa uqhakambise uzinzo ebuholini bebhodi leEskom njengokuletha izithelo ezinhle ngokunqanda kwezinkinga zogesi. In May last year this time, we were sitting at the losses of 18,196 megawatts. So what is the situation now? We have been by Sunday, the 5th of May, this number was sitting at 11,036 megawatts. We're able to bring back 7,000 megawatts. iEskom ithi izilungiselela isikhathi lapho kuzomela ikhiqize khona umthamo omningi wamandla ogesi njengoba kusondela nesikhathi samakhaza asebusika. If you look at where we're trending around 12,000. It means we're actually performing better than actually the base case scenario. In terms of the worst case, in terms of the 3 scenarios, on the upper case, we've said we could go up to stage 5. Isiteshi sogesi ikusile esisempumalanga sesikhishiwe kuziphehle eziyisithupha ebezinenkinga yokufa njalo.
Imndeni yabantu abangama-77 abaphangalala ngesikhathi kunqonqa isakhiwo uSindiso eGoli ngoNcwaba nyakenye ifuna ke bathathelwe inyathelo laba abasolwa ngokuba nesandla kulesi sigameko. Izakhamuzi ezasala zingumtshengo bethwa ubani ngesikhathi kusha isakhiwo uSindiso eGoli nyakenye ziyaqhubeka nokuzwakalisa ungenami ngezimo eziphila phansi kwazo. Yize izakhamuzi ziwamukela umphumela wophenyo lwekhomishana ebiphenya ngembangela yokusha kepha ke sekuqubuke udaba lwesinxephezelo. We strongly believe that the victims should be compensated, all of them, because of the incident. They lost their loved ones, they lost their belongings, they lost most of them, their even documents, even the psychosocial support have not been actually given to them. Ikhomishana yejaji selathatha umhlalaphansi uSisi Khampepe ithole ukuthi umkhandlu dolobha iGoli wehlulekile uqinisekisa ukuthi umthetho uyalandelwa kuleli dolobha. Lokho sekuholele ekutheni ke kube nomkhankaso wokushushiswa kwabanindekayo kulesigameko. There is a need for a criminal prosecution, not only of the person responsible for the ascent and those that aided and abetted him in that, but also within the city itself. There is a criminal liability, we think, but also we think that the report could have done and addressed a number of issues, and in respect of that, it's having a shortfall. Kusenjalo undunankulu waseGauteng uPanyaza Lisofi uthi uzoqinisekisa ukuthi izinqomo zekhomishana ziyasetshenziswa. That will work around that. Sisathi iqhubwe etolo kanti masibuya sizokuphathela udaba oluthi sathi mase singenile kulezo zindlu sisana inyanga eyodwa saba nenkinga zokudutshulwa kuliwa nathi. Abantu ababalelwa kwabangama-30 abahlomula ngezindlu zomxhaso eMlazi babe sebekhishwa kuzo lezindlu ngendluzula ngo-2017 basafuna usizo namanje. Bukelisi kubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi Ongqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi ziyaqhubeka izinhlelo zokubuyisela amalungu ethimba lamaphoyisa iSpecial Task Force Unit kanye nabasesha abanamava asebeshile kulombutho. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Izakhamuzi zaseMgobhodzi eNkomazi eMpumalanga zincenxa umnyango wezemfundo esifundazweni ukuba uhlinzeka abafundi ngezokuthutha zesikole. Lokhu kulandela ukuthi abafundi ababili becishe badlwengulwa emasontweni amathathu edlule. Labafundi abaneminyaka eyisishiyagalombili bacishe banukubezwa behamba endaweni eyihlathi bephuma esikoleni. Labazali bafuna uhulumeni wesifundazwe uhlinzeke izingane zabo ngezokuthutha zesikole. Bathi lide kakhulu ibanga elihanjwa izingane zabo ukuyothola imfundo. Bathi uhlelo lokuthutha lwaphasiswa ngo-2020 kodwa kuze kube manje alikaqala ukusebenza. Sikhala ngokuthi banibana nabaya etikolweni bahamba emifulweni enelenzawo le bahamba kuyo ayikaphephi. Sekunetigameko letiningi lapha tekudlwengulwa kwebanibana lapha kule ndlela le bahamba kuyo. Manje nasikhala ngetindzaba tesikolo asivakali. Kuthiwa labafundi ababili bacishe badlwengulwa endleleni ebuya esikolweni emasontweni amathathu edlule. Oyedwa wabo walimala ngesikhathi behlaselwa. Umama wakhe uchaza ngokwenzeka. Bangitshela ukuthi make ngidibane nenkinga endleleni mangibuya esikolweni. Ngidibane nomnye ebhodi sihamba nemngane wami. Mawafika lo bhodi wathi ngicela ngivimbise inkomo. Sathi okay simvimbise inkomo. Masimvimbisa inkomo sinikata abopondo laba yi2 wathi 11 samhambisa inkomo. Sangena ngaphakathi kunehlashanyana lephakathi. Makafika lapho umngane lo mbhodi wangivimba mina. Nakavimba mina wathi umngane mina sengifuna kumuka. Wathi mawusho ufuna umbhodi wangibamba umlomo wangikhama. Umnyango wezokuthutha esifundazweni yiwona obhekele ukuthuthwa kwabafundi. Labantwana labo kulesikolo leso abaqualify for ukuthi bathole scholar transport ngoba batali babo ngibo leba decide ukuthi baye kuba bhalisa tuke esikolo lesingekho enzaweni lapho bahlala khona. Izakhamuzi sezifunge uqhubeka nokubhikisha kuze kufezwe izimfuno zazo.
Abafundi basenyuvesi iSolplaatje eKimberley Northern Cape banqume ukubhikisha kulandela ukumiswa kokuhlinzeka kwabafundi ngokudla kanti ke nesibonelelo sokudla bakhala ngokuthi sincane isigungu sengamela abafundi sithi isixoxisene nabaphathi benyuvesi kodwa isicelo sabo asikaphendulwa. Abafundi bathi basakhungathekile namanje emva kokuthola isibonelelo sokudla senkulungwane eyodwa nama-600 amarandi. Abafundi bakhala ngokuthi incane le mali. They are giving us 1.6 monthly for food and it's not enough because the food at the cafeteria is very expensive. This is affecting our health. This is leading to food insecurity and then we are becoming sick because right now we be like cooking food in the microwave. Isigungu esibhekela abafundi enyuvesi sithi sifuna inyuvesi ihlinzeka abafundi ngokudla okungenani kabili ngosuku kanye nakulabo abangakawutholi umhlomulo wabo wokudla. They started a new catering model, and the catering model is not sufficient for the students. Then we asked them, Norman University, can you subsidize 2 meals per day for students? And then the amount that they are giving students, they can only buy 1 meal from that particular amount that they are releasing from the university. Inyuvesi ugxekile lombhikisho yathi ibisixoxisene nesigungu sengamela abafundi enyuvesi malungana nesisombululo. Kulindeleke ukuba ikomiti elibhekele ukusetshenziswa kwemali lihlangane nesigungu sabafundi libhunge kabanzi ngesisombululo salenkinga kulesikhungo. Abantu ababalelwa kwabangama-30 abahlomula ngezindlu zomxhaso babe sebekhishwa kuzo lezindlu ngendluzula basafuna usizo namanje. Lesigameko sokukhishwa kwabo ngusonkontileko satshwayo eMlazi ngesenzeka ke ngo-2017. Izisulu zalesi sigameko zizamile ukucela usizo kumasipala kodwa umasipala weTheku uthi akukho angakwenza. Izindlu zomxhaso eMlazi zeyigidigidi zamarandi ezathathwa ngodliwa kwakufanele zihlale imndeni engu-350 kuthe sekudluliselwe ezimbalwa kwamiswa kwakhiwa ngenxa amaqembu ezigebengu. Imndeni yayisinikwe izindlu esihlale isikhathi esingangenyanga yakhishwa izigebengu ngonyaka u-2017. Sathi mase singenile kulezo zindlu sisanenyanga eyodwa saba nenkinga zokudutshulwa kuliwa nathi. Fanele angabe sithola amatayitela and thina asinawo amandla okulwa because amatayitela asinawo. Oyikhansela ngaleso sikhathi uSithenjwa Nyawose uyasiqinisekisa isigameko sokukhishwa kwabantu kwaze kwabulawa noyedwa oyenikwe indlu. Uma uya kwi-system kuvela amagama abibona ama-rightful owners aleza zindlu. Laba abakhona njengamanje abantu abathengile. Umasipala uthi labo abakhishwa endlini zabo abaye emaphoyiseni. Labo abawu-30 abahlomula kulezindlu kumele bayovula icala emaphoyiseni balandele imigudu yomthetho ukuze abenzi bobubi bawuthathelwa izinyathelo ezifanele. Umasipala uqhubeka uthi ungalekelela lezi isulu ngokwenza incwadi zasenkantolo ezifungelwe lokho kuzoqinisa icala labo kwezomthetho. Okunye okubakhathaza kakhulu ngalobugebengu ukuthi ngebe sakwazi ukubhalisela olunye uxhaso lwezindlu ngoba ngokwamarekhodi kamasipala abakhomba njengabantu asebahlomula. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMlazi. Izakhamuzi zaseMthatha ezihlala endaweni Chris Hani zithi azinawo amanzi kusukela ngo-2008. Uphumzile Nkewano isakhamuzi salapha uthi iphathimandla zamahhovisi kamasipala wesifunda OR Tambo ziyafika zithembisa ukuhlinzeka ngamanzi kodwa kuze kube imanje awukho umnyakazo. Mana inkonzo ezingundoqo kusenzima kwababahlali. Ezingxaki bajongene nazo zibenza bangafuni ukuba ingxalenye yonyulo oluzayo. Umasipala ubangaba lamanzi ufuna siwathenge makasifakele la imeters. Asike against that because into sifuna ngamanzi. Into ebalulekileyo ebomini bethu ngamanzi. No water no vote. Sizawathatha amandla uba sisuka basiyovota singakhange sisele kwa amanzi la. Ukungabikho kwamanzi ayongxaki echaphazela abahlali kuba befuna impilo esezingeni elingcono qha kodwa ichaphazela nempilo zabo nanjengoko impilo yalomama oneminyaka 13 ibonisa. Ndisokola kakhulu Ntatheli. Ndisokola kakhulu oko singenamanzi apha kudala singenamanzi. Umama ngamanye amaxesha njengoba selemdala kangaka akasakwazi ukubamba.
Umasipala wesithili iOR Tambo uthi ezinye zezingxaki zenziwa kokufakwa kwemipopo yamanzi ngokungekho semthethweni. Ngalondlela kuluntu ukuba luzikhwebule kulomkhwa wokuzitsalela amanzi ngokungekho semthethweni ngoba ayichani bona kuphela ichana nathi singumasipala ngoba kufuneke umsebenzi ebesesiwenzile kulondawo siphinde siqalele phansi. Aba bahlali bafuna uncedo olukhawulezileyo njengoNomzwane Lemngoma kwindaba zeSABC eMthatha. Ompetha bomhlaba amabhokobhoko bakhale bemuka nezindondo emcimbini weindondo zemidlalo iSA Sports Awards obubanjelwe eSun City. Iqembu lamabhokobhoko liyaqhubeka nokwenza kahle kanokunikeza izwi ithemba. Lokho kuphinde kwaqhakambiswa emcimbini wezindondo zemidlalo lapha amalunga leliqembu ezuze khona izindondo eziyishagalombili. Ukapteni uSiyakholisi unqobe izindondo ezibili. U-Eben Esbeth wanqoba indondo yokuba umdlalo ovelele wonyaka kwathi uManny Libok wanqoba indondo yokuba umdlalo ovelele ofikayo. I just want to say keep pushing, keep believing, keep chasing your dreams because I believe everything is possible in life. Ubengumqeqeshi wamabhokobhoko uJack Nienaber uyena oqokwe njengomqeqeshi ovelele kwathi iqembu lamabhokobhoko laqokwa njengeqembu lonyaka. Yeah, it's truly an honor to stand here and receive this award on behalf of the Springboks. A big thank you to the department for the nomination and the award, and I think a big thank you must go to the fans and the supporters that sent messages of encouragement to us throughout our journey. Thank you very much. Inhlangano yebhola lombhoxo iqokwe njengenhlangano yezemidlalo yonyaka. Umengameli walenhlangano wahlomula indondo yokuba ngumlawuli wonyaka. I'm truly honored to receive this award, but it truly belongs to my executive for their dedication and commitment over the last 8 years, steering us through the most difficult period in the history of rugby. So I accept this award on their behalf. I thank you. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nomkhushulwa Msimanga. Intokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi kazikho imvula esingazilindele ezweni lonke jikelele kanti ke masihlabela phambili siyobheka osukwini lakusasa singalindela ukuthi kusondele nje umsingo obandayo ongangena namakhulu amathuba emvula kakhulukazi engxenyeni ezingaseKapa kanti bawungena engxenyeni ke ezimaphakathi nalapha eWestern Cape angathanda nje ukuthi ke amathuba abe mancane siyongena engxenyeni ke ezilapha ngasogwini ke oseningizimu lase-Eastern Cape uyongena lapha koGqeberha ngale kwaloko lingabalela nje kusasa mawuyongena ko-Apindini sabe siyongena engxenyeni ezilapha KwaZulu Natal ngabalela enkabeni kanjani nasengxenyeni ezingasenyakatho sihlabele phambili siyobheka amazinga ayikakhulukazi kaphansi ebusuku banamhlanje kuyofika kusasa kusempondo zankomo ngivumele ngisho ngithi ke thande nje ukuba phakathi engxenyeni esenkabeni kodwa ukuthi ukubanda lapha koBloemfontein uyongena koqoqo kontabazi kanjalo nakoVreenaghen uyongena eMnambithi koBergville kanjalo naseMelo ngale kwaloko ngingathanda nje ukuba phakathi kamnandi ikakhulukazi endaweni ezingasogwini uyongena lapha kusaJonis kanjalo naseIslandani siyobheka ngapha ngasentshonalanga kuyabanda lapha kuSutherland kanjalo nasengxenyeni ezilapha koCalvina nokho kwezinye indawo ngingathanda nje ukuba phakathi uyongena lapho koAmpidini kanti ngokuphuma kwenhlamvu yelanga kusasa solindele ukuthi baseyitshaka inhlamvu yelanga silindele ukuthi kuthanda ukushisa mawungena koAmpidini libe phakathi kodwa kwezinye indawo esentshonalanga uyongena lapha eKapa la zobe liguqubela khona zikhona lezi imvula ehambisana namakhulu amathuba Eastern Cape lithande nje ukushisa kuzo zonke indawo nokho lingafudumala mawungena kakhulukazi eGqeberha uyongena lapha KwaZulu Natal liyashisa nje likhipha umkhovetsheni kuzo zonke indawo KwaZulu Natal koMnambithi uyongena koBergville kanjalo naseFreystata lifudumale uyongena koNorth West eGauteng kanjalo nasempumalanga sithanda ukufudumala ngivumele ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lesikhombisa kusihla bakhona uzakwethu kusasa nezindaba zesiXhosa yakosokhelela inkosazana uManzuzu umshazi kanoyishada kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo usale kahle.